Kuba izwelika kuba izwelika kuba Hatuye yenu eba Usemtabeni mtana mfuze Hatuye yenu eba Iweli pasi kuna yebo Awambi chefana Ave kumfana lokhu noma wintombazana Ave kumfana lokhu noma wintombazana Oh ndusulangele mkoteni Obuye no wanga Atimu mkoti Ndusulangele mkoteni Obuye no wanga Atimu mkoti Ndusulangele mkoti Ola suala tala Isema endini Ola suala tala Isema endini Mtone ngano yashe La futu yako Musa Mtone ngano yashe La futu yako Musa Owa umusa waki wa mama bele ndombasane Inteno munale ibona mtha yona ithandwa mu uhambe kushaya abantu bengenze lutho uyafosa kuzenza mina unekhanda elikhulu nekamakhulu isisu sikhulu izitho zincane kungathi uncede kugqoka impahla encane izaka ncane zingane encane akuyazile kuthanda imoto kudingile imali ulwa wakhe ekhaya yini umuntu inteno bona le kubona ngitha khona kuthanda umuntu dalang bashuwa baphela dalang bashuwa bafana dalang bashuwa baphela dalang bashuwa bafana
Dalang Bashua Baperu, Dalang Bashua Bapana, Oh Timali, Oh Timali Azenza, Yeli Mali, Yeli Mali Zozenza, Oh Timali, Oh Timali Azenza, Bayale na ing bhathwela maso oh bayale bhathwela masondo oh bayale bhathwela masondo oh bayale bhathwela masondo Ati ewo baba ngiyavuka emhlabeni Shwele baba Yebo baba ngiyavuka emhlabeni Shwele baba Ati ewo baba ngiyavuka emhlabeni Shwele baba Hayi sengivuka ukusinga nengxolelo. Maningi amahit akithi kwaGuqa. Ngiyabingelela kakhulu kwi-branch yala eMkhomazi. Ngibingelela umphakathi wonke wala eMkhomazi. Ngithi nje nonke ngwahlukana kwenu nezinduna namalungu ama-branch. Oh mama, oh bhuti, oh sisi, zingane ikhona lapha. Ngithi sanibonani. Yebo. Ninjani? So ngicela ukudlulisa nje ukubonga kakhulu. Namhlanje okuthe kwenzeka namhlanje la ebranchini yaseMkhomazi ukuthi sifike kule ndawo sizonikelela umuzi angeke sisho ukuthi umuzi ohlwempu umuzi osahlanganisayo isimo sokuthi ube right ngoba leli gama elithi umuzi ohlwempu alihlali kahle akekho umuntu okuthiwa yena usemhlabeni nje usekamukela ukuthi permanent kuzokwaziwa ukuthi uhlwempu sokumele kwazi umhlaba wonke ukuthi umuntu uhlwempu cha njengoba bese kuloya muzi besiyokwelula isandla silekelele ukuthi umndeni uqhubeke uhlanganise impilo kusasa isimo sakhona sizoluka so ke engizama ukusho ke ukuthi ngibonga kakhulu ebranchini lapha eMkhomazi ngibonga ubuholi balapha eMkhomazi ukuthi buye bathi mabulula iso baningi abantu besingalula kubona isandla kodwa baye bathi mabebukiso babona ukuthi nango mama obonakala ngathi usazabalaza kanzinyana kunabanye sasa sihamba ke namhlanje njoba sasishila ukuthi masiwina lo yamkomelo sizobuka imizi leyo esahlanganisayo ehlanganisa impilo sikwazi ukuthi silekelele siyazi ukuthi noma ngabe kuthiwa ke kuncane kangakanani sikulethile kodwa uyokwazi ukubeka isente phezulu kwelinye kube khona okuhlangana naye ekhaya njoba ngishilo masikhuluma lapha ukuthi siyafisa nabaphathi bezwe noma nabaholi ababhekelele ukuhola esimeni sikahulumeni ukuthi lo mndeni wakwaDlamini besondele nabiso labo ngoba ukulekelela kwethu akukhona ukuthi silekelele lana ukuthi lo munye futhi ofisa ukulekelela ahambe ayokwelula futhi isandla ngibonge kakhulu ke ngiyabona lapha nenkomo ngoba kuyabizwa ngenkomo ke isiphe sinje ngibonga inkomo engithe axoxiswa ngayo lapha endaweni kukhulu kakhulu ke lokho noma ke bengazelele lutho Nkosi yami bengazi ukuthi nje mina ngizoyibonela ibranch yami ngisambe siyonikela kuloya muzi wakwaDlamini kodwa ke sengitheke nami ngahamba nenkomo ngoba ithi bathe inkosi masifikile endaweni ayikwazi ukuthi ihambe nje ivathazela ngezandla isibiyele emuva ngicela ningishayele ihlobo njengoba ngibonakala ukuthi kunamalungu amaningi ngiyaxakeka ke nduna la angiliboni ibhuku la obhala khona amalungu amasha ngoba kuyacaca ukuthi la sizokwamukela amalungu amasha ngoba baningi abakhona la
abebengazi ukuthi igipa bengayithola kanjani, abebengazi futhi ukuthi bangakwazi ukuthi imfaniswane yakaguqa noma ibranch la ijoyinwa kanjani. Kuningi ke okujoyinelwa ukuthi ube ngaphansi kwebranch ngoba niyazi nanithi semzabalazweni wethu la khona esishayela khona ingoma esijabulisa esishaya khona nabanye abantu endimeni njengoba niyanibona nje kuthiwa sibaningi kangaka amaningi ama Blue Nation la yiwodwa la kodwa awanazi izinto zokuthi nawo bahlobo bebe njengani msana ukufuna ukuba bahle nodwa benzelene nabo angithi yebo uzwile kungathi so ngiyabonga kakhulu ngibona ke noba abadala lapha impunga zendawo abanomzane abantu esibukela kubona amadoda emizi ngibona nomama omama abadala abakhulise imindeni yama yathi impo bakhona la bazobuka lento enhle kangaka esiyenzayo. Siyabonga kakhulu bakhona kwenu la kuyisibusiso esikhulu engazi ukuthi ngempela ngabonga ngithini kunina kodwa ukuba khona nizopha iso nizobuka umfana ohlezi ebonakala lapha komabona kude nesenkundleni zokuxhumana Gilimanga namhlanje nimbona ngamehlo ngicela ke nishayile ihlombe. Ngibona nezingane ke isencane la encane impela khiyana nje lokho kunye la khiyana kufaka ikotoyi ukuba ke uma umculi uthandwa na izingane ezincane kangaka uthandwa izingane ezincane kusuthi igama lakho lisuke kude kuphela ngoba zithi ikhulu isizukulwane esifika sifikela kuwena nesinye sifikela kuwena okusho ukuthi umlando wethu sohlezi uqopha njengoba ama Blue Nation amancane la. Ngiyabonga kakhulu ngiyathobeka nje kakhulu ngiyabonga kakhulu angazi ngabonga ngithini ngiyabonga ngathi singaqhubeka sibambane nje njalo ne branch ala ukusebenza kwayo ngamandla ikhona ukungilethela ngoba ubani mthwa mhlawumbe bengasebenzi ngalamandla esebenze mhlawumbe ngaba sikho ndawonye namhlanje kumhla ka18 kuJune sindawonye la eMkhomazi uthi wawazi suka madoda ake nibashayile ihlombe ubone bala ngiyabonga kakhulu mina aphandle kokuthi isikhathi aphandle ukuthi ngidle isikhathi ngoba ngiyabona ukuthi izulu kuzohlwa ngomnyama angibuyisela kuwena ngiyabonga kakhulu ithuba eninginikeze lona inkosi nibusise siyabonga mphakathi wakithi.